Yabona nje, yabo. Hayi waphunyuka mfana. Yabona futhi ngabe mhlawumbe udonsa u15 years eprison wena. Uyabona nje wena uyisigebengu, utsotsi nje wena hayi uyisigebengu phela nje, uyisigebengu. Ungibhedela wena ngokubona nje isithombe sami ngisewumfana omncane usuthi ngiyisigebengu. Isigebengu umuntu othi uthisha esikoleni esingazi ukuthi ufundisaphi esingakaze simbone efundisa. Ome eklasini elibhodile elibhalwe accounting kodwa yena ethi uyadwebisa. Sona sigebengu ke leso. Engisanganela mina. Hayi bana ichafetha ayakuvuma bana. Hayi ngaphela wabo waphunyuka Mjaphani ngiyakutshela waphunyuka mfethu. Wena futhi ngabe uyiphara nje lapha elokushini. Wena osigezela imoto mengibuyile lapha. Fike ungigezela imoto ngikunika u200 uhambe uyoqaqa. Wena ilethe yokuqaqa wena. Ungigezele iphi imoto ubuhlali wahayika nje ko freeway nje zonke ithuku la siwaziwa ukuthi umuntu ohayikayo maye emsebenzini awuzogeza iphi imoto ahambe ngilokhu uzana la ugeza iphi imoto ngophela wena wahayika zonke ithuku maye emsebenzini usuyaziwa sekwaziwa nane handwriting yakho ukuthi handwriting yamJaphani ke lo mayisehayikela ke eNewcastle. Hayi ngisuke ngibalekela wena ukuthi ungicela imali. Yabo ngifike ngitshela umfana ngithi ahambe ojike eMaritzburg ngizoma la adlula ngithatha. Ukunaka ukuthi angihike zonke edlulayo. Ngivele ngiqaphele le yami isiza ngifihla induku emqubeni. Thula nje uzobona. Hayi kodwa mfethu, hayi sisijabu. Wazana isigebengu la. Awusisijabu. Wazana uvala wesigebengu la. Awusutatazela kanjena nje. Mawubona kuhlwa. Imoto eyazaqhamuka ususho ukuthi kodwa yamukwenze njani bakwenze nje. Songijwayela mina kabi wena. Siphi isigebengu umfana omncane la owayehluphekela nje kuphela. Sewena subambelela kulo. Wathi wayehluphekela. Ngoba namanje usahlupheka nje. Ngeke uzwane nami ungahlupheki. Ngeke uzwane nami ungahlupheki. Zonke ezinosisi zizana zizokhothama kwibraza. Mhlazane ngavulela umphakathi bank statement yami kwabonakala ama transfers ahlala enambeni yakho ophela ukukhuluma kanjalo ngiyakutshela ngiyahlupheka ngoba uhlale nje zonke izinsuku kukhona osuku uzokufuna okuqhamuka mina mhlazane ngawuvala lo mthombo ololo. Hayi ngisuke sengifuna imali zami ngamaplani akithi anibuyisi menibolekile la eBrazil akithi anibuyisi ufuna imali yami ngiyilande sakuyiboleka phela ingakho phela uhlezi unginika imali kodwa ungakazi ukuthi angiyikhokha ngithi nawe usushawa ile ya guilty conscious yokuthi unawe ukuboleke kumina kodwa ngalo ngikhabalasa uyahlupheka wena. Izolo wena usende isithombe lesi wathi esikoleni eklasini uyafundisa mase yabheka kubhaliwe accounting mase sikubuza suthi ufundisa ukudweba eklasini hayi lo Thisha. Hey ukuhlupheka kuyadlala ngawo othi ngikufundise kancane. Yabona ukuthi mina ngiphethe idust la. So bekunomunye uthisha okade efundisa enye subject. Mina senje ngiphethe idust ngizosula lokhu bese nami sengiqale sami isigaba. Ngizofundisa yami nami subject ngizokususa lokho. So that is why I used to say when education is very important because if you've been ubuwazi ukuthi uyidust yani ngaba unawe lo mbuzo ibuzayo mfethu ukuhlupheka konke lokho sala kahle ekhuba ngisebenze nazi izingane zami sezibuye angazi ukuthi uyazibona kanjani ukuthi I'm a qualified teacher. Angiloni EA mina. Uthisha mina kuvala wathisha. Wafika lesikoleni ungibambe usungibambe yabona. Uthi angisona isiqaphi.